Hola mncane. Njani? Ngicela uvule imoto. No, bye come. Ngicela uvule. Hayi kulungile buka nginale nto. Yabo. Nginale nto buka. Yini lena? Into yemali izoba nemali inamba yakho. Ngiyangihlolela lokhu lokhu. Awu asitha awu kahle. Cela ungene emotweni. Buka lana ayiboni le nto le. Yabo. Yabo le nto. Hambe esibhedlela osusa lento manje mina ngizoyenza njani leyo nto? Into yemali le usangani imali sosotana. Ngizokondla kuthele kabisha ephelele yabo. Ngalokhu nje lokho kula. Ayithi uyayibona le nto lethi imali izoba ningi, ayithi uyayibona into iningi kanjani. Cishe ukuthi ngizoba nemali eningi. Ithini namba yakho? Hayibo. Hayibo. Awubambela. Bamba la. Siyabonga ma. Nginale nto le. Yini? Nayi le. Le nto yabo. Futhi imali ayikho usafinqekile kuphela imali Eh, okabi nayo. izoba khona lento awaqamba amanga le. Isho ukuthi ngizoba nayo imali iyeza. Wena ngibekezelele unginikeze inamba yakho. Iza nini ke? Phela ngeke ngeke ngazi kodwa nje ngoba nje manje masinje. Yabo besinje siseduze. Awuthi ngiba. Yebo. Ushayela ukuthi uceba wakho kulele la. Umcebo wami ulele la. Yabo, yayithi yayizwa nawe. Yayizwa. Ngicela unginike inamba yakho. Ebe inamba yakho. Ungayinaki ifoni yami, screen sife manje la. Kodwa ifika nini imali? Ngizosilungisa iscreen, ayithi yabo ukuthi nayi le nto ngizosilungisa nescreen nawe futhi ngikukhiphe. Ifika nini imali? Iyeza yabo manje siseduze le nto le kade ingangaka. Ayithi yabo isingakanani manje. Yaybo, yayibona. Okay. Yebo. Ayithi ayizwa. Hayi, sikhona. Imali eningi. Siyahlangana. Ayithi ayizwa isamba leso. Uyafutheka. Uyasizwa isizumbulu. Hey, kanti uhlala emalini? Ngihlele emalini, imali. Ngicela Yes. ufake laba angifuni ukudla ngedwa. Ngaze ngakudileyisa bo. Ngikuthandile nje. Thanda umoya wami. Ngithi uma ngibona ngize ngingayidla nalo le mali. Ngithanda ukuthi uphethe ikabishi eluhafu. Thini Ngiyacala. manje ngekabishi lami. Cha phela ayithi ngizogcwalisela ikabishi. Letha ikabishi. Okay, ke so. Alright, uhlala oh kodwa sizokhuluma. Qeda lana phela sobe sesikhuluma nefonini. Alright. Ngizoyabona ngizokutshela mase singenile. Sikhahlelile. Yeah. Okay.